Mina ngithengela i-fridge lenyuwani. Angihleka lokuthi mina ngithengela i-fridge lenyuwani. Yebo. Bayithengele kufaka mina phela le fridge nabo inganani? Ngiyadlala shema ngaze ngithengela phela kufuna sijabula ngaze bathenga something bani ngaze bathenga something kufuna sibajabulela. Si happy athi shem. Belungu basithenga le fridge mlungu wethu sithenga le fridge. Sithenga le fridge stove. Sende so. Ubonile Ubela. ukuthi yabo Ubela. Ngiqale ngimasona ngivashisa guys. Ngiyakhona phela ngiyangena ngani uyangena uyafitha nalofitha. Yabo? Again uyafitha nalofitha. Lungu wethu uyasijabulela shem. Letindo tethu leti banza usofaka la guys. Yabo? Tinto lokwenza konjenga Let's. Uyabona nomngane wethu. Bottles. Ucabanga amabhodlela cabanga. Bomamkhulu guys niyabantu bomamkhulu. Ngisho bomamkhulu ngicela kunifaka elayini bomamkhulu go save. Yebo. La. Ungena khona fitha khona. Nalo. Sobabili so. Hayi. Sibonga lo mlungu sendele. Sesitawuenjoy impilo. Sesitawuphila kamnandi. Kamnandi sicishe safa kunasa lokushisa. Yebo.